So Manoah asked him, when your words are fulfilled, what is to be the rule that governs the boy's life and work? Uma sekwenzekile imiphi imithetho okanye imiyalelo ezongamela umntwana bese kuba umsebenzi. Khona umhlabeleli angazi noma sokwazi ukuhlabelela. Ngiyathemba sokwazi ukuhlabelela. Ningibambe neso. Nawubona uLiving Waters. Nawas. Noma sitholele endaweni ethi exalt your holy name, O Lord, as we gather today to study and understand the interpretation of your scripture, so that we can walk in your path with an understanding. We pray uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba izwi lakho limanifeste ezimpilweni zethu. Kukhulu ukucabanga kwethu isimo sempilo yethu kungabi isona sithatha isinqumo, kepha masithathe isinqumo ngokuyalwa yizwi lakho. For there is only one governor of our lives, that is Lord Jesus Christ, the one who was a perfect sacrifice for our sins. Lord, we pray, amen and amen. In the previous chapters, chapter 12, chapter 11, uma ufunda kahle ungajahile uzobona ukuthi it's a book ekhuluma the family that is so divided, but one of the children is so needed and adds value to the family. Kodwa when things are okay, lo mntwana kadingeki uyahlamuka. Yeah. So mangisa nalendlela engisa ngayo, I'm here to build umuntu omusha osezele nozaleke ngendlela engekho azwa kuthiwa yikho right. Uphinde futhi kube womunye oqhamuka kwi broken family, kube womunye ozalwa emshadweni, because now the chapters that we are reading sizothola ukuthi siyathola ukuthi uSamson yena ke uzalwa abazali abamzwile uNkulunkulu ethumela ingelosi ukuba izobayala ukuthi kuzumntwana. So there was a direct message from God ukuthi kukhona ozayo, but in the previous chapters there was no direct message ukuthi kukhona ozayo. But wayekhona imisebenzi yakhe yona eyiveza ukuthi ubaluleke kangakanani, but uSamson uveza ukubaluleka kwakhe engakafiki emhlabeni. So the privilege yokuzaleka ungezalwanga emshadweni, kodwa futhi ube istrength okanye ube ipillar of the family, yet you are not appreciated.
Yeah. But the senior leaders in the society, yingakho kudala ubuzoya nje kudala kunendawo yangakithi ngapha esikhawini kuthiwa ikwaDube. Ingoba isizwe sakwaDube sakhe lapho. Uma kwakhe isizwe sakaDube, ngisho ngabe kuthiwa uDube ozalo uMadlamini, ngapha kukhona uDube ozalo uMamthethwa, for the fact ukuthi ngoDube. The senior leaders or the senior council will tend to worry nge-well-being yabantwana bakaDube abazalwa uMadlamini. Okusho ukuthi the senior leaders amongst the society, they resort ukuthi bona bakhanda isizwe, so that in times of the war bona baba the solid soldiers or baba the solid people who will fight the battle in terms of protecting this care. So Gideon, he only knows that when he's old. But Samson, it was known before birth. Yeah. So kunomehluko who owaziwe ofika ne-instruction and abazali bakhe masizwa kahle ukuthi uManowa wathi unkosikazi eseshile ufuna siqaphelelana ukuthi unkosikazi kaManowa is so submissive, angishadile asiyeke kodwa sesibuka lephethini na uNkulunkulu esekhulumile ngendlela she comes back ezotshela umyeni wakhe ukuthi kunomuntu ukhulume usathi Manowa engathi ngaphinda abuye ezosilandisa. Yeah. Uyabona uNkulunkulu ongakhulumi kumuntu oyedwa. Akasho ukuthi mama ngathi lento uyithathele enhlizweni yakho ngathi kanjani lento uyicabanga lento uthi engathi ngabuya. Yes. Okusho ukuthi bamunye bakholwa entweni eyodwa futhi bamqondo munye. Lo uGideon ozawolayo iqhabeni namandla that is rejected by his own. Bonke bazalwa uyiswa yedwa kodwa kuhlukene omama. Bese ngithi kuweke noma bengahlukana omama noma kuhlukane obaba, kodwa ukhona osiqoqela kuye. Yeah. Osithanda ngeqiniso. Hallelujah. Osinika ifa engeke lithathwe umuntu uphilo ngaphakathi. Manowa believed because uthi manje ke when your words are fulfilled, he believed. Okokuqala lokho he believed ukuthi lokho kushiwo kuyiqiniso because uyabuza ukuthi uma sekulungile. Uyabona sengathi ngathi sisaqhubeka siza kahle bantu abasha sengathi singama yabona la ukuthi na when your words are fulfilled. Sibambe lapho nje mase singase sikholwe ukuthi the words will be fulfilled. Yes. Masingakholwa nje ukuthi uNkulunkulu yonke into ayishoyo will be fulfilled. Yabona lapho nje lokuthi izwi kaNkulunkulu liyiqiniso futhi liseqiniso futhi isona sisekelo sethu. We will have peace. Amen. 2. Kunento eveza uManowa esingayinakile. He is seeking for guidance from God. Ukuthi ke engabe uyokhuliswa kanjani lo mntwana. But uGideon akubuzwanga ukuthi uyokhuliswa kanjani. Kodwa uNkulunkulu esikhulisela uGideon. Yes. So we will gather ourselves endlini kaNkulunkulu. Some of us uNkulunkulu uyosikhulisela yena thina. Abanye bethu sihlangane nabo bekhuliswe belalele abazaba bebuzile imiyalelo ngabo uNkulunkulu. Hallelujah. Khona igama esetshenzisiwe kule lesilungu ukusebenzisa ukuthi the rule that will govern. Uzobona ukuthi ke kwincwadi yamaJudges mayisivala the last verse ethi ngalezo nsuku wonke umuntu wenza lokhu okuhle emehlweni abo. Uyabona ukuthi leli uzolibona kahle ke lapho ukuthi the last chapter ukuthi leli gama lethi governance libaluleke kangakanani. Futhi uzolibona futhi makufunda yabona uma umfundisi ekhuluma ngoJohn no uzobona ukuthi uma uqhubeka nama chapters uza kuSamuel
You will find it there. Yes. U-Israyeli wazifunela inkosi nabo wafuna i-governorship. But uyamuzwa uManowa okholiwe uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ke imiyalelo yokuthi ugovernishwa kanjani. Ithi but in the book of Samuel abantu bafuna ukugovernishwa inkosi ukuze befane nabanye abantu. But uManowa who understands ukuthi uNkulunkulu uhlukile, his rulership ayidingi ukuthi kuze kube physical, but his guidance through the scriptures will be fine. Amazwi ashoyo ukuthi sikhulisa kanjani anele than ukuthi sibe ne physical governorship. Yebo. Manoah knows his governor. Yes. Verse 13. Bamngena God's instruction regarding the pregnancy. As much as inkinga ke leya manje siyosibona nje abanye bathi sinhlabathi manje but la khona izinto ezibalwayo ukuthi khona izinto angamele azisho lethu ezinye zazo zingaba nomthelelo omubi enganeni. Yeah. So abazali bafuna ukuthi umntwana uzogovernishwa kanjani kodwa before sigovernisha umntwana asiqale ngani nina abazali. Wena okhulelwe umntwana awuphuzi wayini. It's not good for you. It's not good for umntwana. And then again, sibe excited singene emoyeni sishumelele leverse sithi siyadeda celebra what uyabona ukuthi siyosikheje kanjani ukala ukuthi la kuthi ungaliphuzi wayini. But some of us have that appetite of wine. Okusho ukuthi it's something that we need to eliminate empilweni zethu. Yeah. It can be something that looks palatable or eatable before your face or before your mouth. And you can consume it and no one will see. But stand firm in truth and behave. Ish. One person who stands firm in truth and behaves, although he expresses ukuphatha kabi kwakhe, uGideon uthi kodwa ke ngiyezwa bethi ngiyodwa kodwa ke abafowethu bayangiqubulusha mase kubuhle mase kuthokoza. Kodwa kahlali phansi uyaqhubeka uyodwa to protect the legacy of his father, to protect his family. Yeah. After those things, after those misery life, after those betrayal, at the end of the day, we need to love them. We are commanded to love them, to protect them. Yeah. So that they can see the change that has been brought in your life by God. It is not a matter of bindisela, no. It's a matter of love them. Yebo. Ingakho neBhayibheli kunendawana imnandi lapha edazuba uphuse namanzi. Feed them. Because iqiniso liyakwazi ukuzimela lona ekugcineni. I can give you an example ngempilo yami ngoba abanye abantu bengase be-offendeke ethi ngigadla kubo. Only a few days kunento eyenzeka somewhere around about 2009 lapho eyaphoqa ukuthi ngithi shwe bashayise ngomoya ekhaya because kwakunekwarela enzima. Ngabuya sengi-achievile ngabuya sekhona sengi-achievile sengisebenza ngifaka uthayi ngithenge nemoto ngafika abazobakhombisa ngathi nayi imoto sengiyithengile khona njalo ngisaphila staff ayithatha abayidrayiva bangithengela into ezimnandi. We did not speak about what happened.
Hey. Yeah. Kwakumnandi ukuthi hayi yabo my son hey ndodana umzukulu it was nice. Kodwa kwakwenzekile it was not discussed. 20 I didn't get around about 2016 ngisafundela eBible College eMbangeni. 2016 and then ugogo decides to spoil me. Bese thina hayi khuleka. If I don't buy you things and accept ukuthi you are a preacher, abantu abayonukwazi nokutusa nokubonga. If ekhaya singakaze sirecognize lokho, kuyoba yihlazo ekhambeni. Kwaba yileso sikhathi and then she called me ngase ngiwileke nami ke okweze imali but ngangifunda ngase ngiwile okweze imali unemployed and everything. I was not bored to study but I was studying to get knowledge. Ebese ukogeta no lokho kwenzeka udlulise sesi right manje. Few weeks buye futhi abanye babethinteka bangithengela ama-shirt ngisweke be right. Shirt abizwayo. But only this week leli siqeda ngiyafona nje sayikhulumela naye indoda enkulu ngisithi yazi kuyo imsangane ngayenza wakwa understand ukuthi ngangikho nezinto ezakhulumeka kodwa awukazi ushintsho kuso. At your face was a child's face till the end. Yeah. So ukuphuma kweqiniso la liphuma after so many years. And I was not there and he reminded me detailed ukuthi kanje. So ngiyakulento ukuthi if I took things to heart, kunezinye izinto engangeke ngiyifunda ngokubaleka komuntu nokuthanda leqiniso. Yeah. Because what I did appreciate, I appreciate igama labo. Because la ngasebenza khona ngangena knowledge engangiyithole kubona, ngangena futhi ngegama labo kuthiwa awu uthi wazubani ngazuzwa no. That person was a senior manager. That's how I got the job. Amen. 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 So ke kubalekile ke nakho lokho. Ngiyalana ukuthi nomela ukuthi umndeni ungakhasha kangakanani but remain ukuba ugijo emndenini wakho through prayer, through provision, through everything. Yes. We don't choose who tastes our faith. Yes. We don't choose. In fact, betrayal does not exist in your tongue. Verse 15, we see the importance of offering. Ukuthi uyamazisa umuntu kaNkulunkulu uyazi ukuthi faneleke ingakhethe sike sikulibazise sikulungisele bese siyokwenza umnikelo. But ingelosi ngiyayithanda, ingelosi is not selfish. Ayiwamkela umnikelo yona. Because you understand ukuthi i-message. Sometimes as pastors, sometimes as preachers, we will deliver a message and people will appreciate, and we should learn to say no, thank you, give it to God. Amen. Because la uyabona ukuthi ukubonga kwami kune excitement and ingelosi yabona ngingase ngiphazamiseke ebese ngithanda ukuyo deliver my message so that I can be receiving these things. Two, it gives us an understanding that when we give, you're not giving to the man of God, you are giving to God. And those finances take care of izinto zasethembelini. Yes. Because some of us will be called for a job interview and we will ask for your offering for imali yokugibela and we will be giving the offering. So when we give, we should give wholeheartedly with that understanding that we are giving to God ukuze uNkulunkulu emevula umnyango for that person akwazi ukuthola i-assistance ebandleni so that one oqhamuka emndenini that is broken esisamaka ukuze abuyisane nomndeni wakhe can also feel loved and supported within the house of the Lord.
Amen. 17 and 18. Uyabuza uManowa uthi igama lakho wena ungubani? Verse 18, I love it. It is beyond understanding. Leli gama ongibuza lona ukuthi ngingubani, but I will tell you one thing. Lingaphezulu kokuqonda. Lokhu ongase ucabanga ukuthi ungakuqonda ngaleli gama. Wabuza uManowa. Wabuza nomnikazi wegama ukuthi bathi abantu ngingubani. Bese nina nithi ngingubani. So we understand ukuthi igama lakhe is beyond our understanding and knowledge. Because uNkulunkulu masizothi he is our healer, tomorrow he'll be our provider. And tonight he is the pillar of our strength. And he protects us. And siyabona we offering from verse 19 to 21. Siyabona ukuthi umnikelo uNkulunkulu uyawu-accept because babona the consuming fire. Siyabona ukuthi he's beyond the understanding of a man because la uvela as a consuming fire uma sezoshisa umnikelo he accepts umnikelo wabo because it comes from the pure heart that is given to God and appreciating that we have received the message and we know it is from God and we are grateful. Oh, it's not the first time. Uma sibona kuJesu sibona izazi they come to appreciate uKristu. Why akungakachazwa lutho olutheni ngaye ongashiwo ukuthi cha sichazele kwacaca ngaye, but the only person who was told ukuthi uyakhulela umntwana is only Mary, but izazi zazingekho. They've come to appreciate the gift of salvation that is brought to Nazareth. Bafika bangenzelwanga muntu kodwa babeswile ngezibhalo ezindala ezazichaza ukuthi kukhona ozayo. Lo ozayo ke yena akayikuyiphula imigomo kaNkulunkulu, akayikushada nomfilisti because we are troubled ngabantu abasha who sees abantu abangakholwa as better husband or wives. Without an understanding of it, there will be an interfaith. Once there is an interfaith, there is no peace in that marriage. Because you are subjected to submit. We are governing your life based on scripture. We take amongst each other. Hallelujah. They can afford, but they don't have a relationship with God, who affords everything on earth and in heaven. Chapter 14 though, chapter 14 though. Moshe, what you desire is before you. But just remember, Abraham once had Ishmael. Khumbula ukuthi kwakazalwa Ishmael. Yeah. Khumbula ukuthi Ishmael ukwaxosha. Khumbula ukuthi kunengane nje esendoda yodwa kodwa zahlukaniswa. When we guide you ukuthi hayi yabona sikhuzi bangakazali sithi bayeke abafana. Bayeke. Siyeke thina abantu besilisa. Siyeke. We are guiding you. Siyeke. Siyeke. Cha thina siyeke. Siyeke. Futhi masikhuza sithi reality versus social media life. Don't
Don't be governed and be guided by social media. Be governed and be guided by scripture. Yebo. In order for you to be protected, ngoba ngizohlalisa lapho sibuka ke seningama victim kanti nikhohlwe imiyalo kaNkulunkulu nayeqa njengo Samson eqa. Because the man, sensations in the man, he was a narcissist, he was abusive, he was the red flags were there. Based on scripture. Based on scripture. Based on scripture. We are told. Sitshele ukuthi ungabazali besiyala siyala nje hamba ufunda incwadi yakho khulisa umntwana lendlela ezoba eyakhe. So if you come with your knowledge that will not sustain you, but it will crush you down, and it will require my knowledge and my experience. Ukuthi ngu-rebuild uphinde ubuyele uzothi usulimele usubona manje ukuthi I make sense only if you have listened, and then you crash uzofika kule nto eliyithanda kakhulu i-depression. When you're drunk in love, nothing matters. I'll tell you one. If you wanna enjoy ubusha bakho, be busy. Ube isikijini. Yebo. Homestead ukhona. Kusha prayer ukhona. Open air ukhona. Ulwesine no mama noma sema uyophatha uhlelo khona lapho uphile. Awubuya lapho ukhathele uzuthi amadimoni ngebelwa nami bentuba ufika ulalo imvithi. You don't have energy for other things. Yes. I was open to WhatsApp. I know. Yeah. Ngisho ngathi ngasend message ethi let's pray. Uzokwazi ukungisiba sekubhekile ubukhathele. Amusho ukhathalelo kwenkosi ungaganile ukhathalelo kwenkosi. Yeah. Sikhathalelo kwenkosi. Because if you desire other things, you are not ready for them. Uma usakwazi ukhinela usisho wakho nje ukuthi nje usebenzisa into yakho, how much more umutsha kumshado osikuzwa bakho besebenzisa into zakho bengayihloniphi indlu yakho. How will you behave? Usadlula ukuthula nje nama difficulties akho usibhalela wona lapha nathi surprise esingabazana ukuthi Nkosi ubonile ubhalile umzalwane wakho usiyobiyela Nkosi esingazi usizumile Nkosi usizumile Nkosi sasizumekile ke nathi lapha ke manje ubhale inkinga zakho Social media. Publisher. Hey, Nkosi yami. uyayibhala uyayivula intuba ngiyasondela hello stranger. How are you doing right now? Uqala uma ngithi khona umuntu omdalelayo uma ungamsaba ukuthi ukungilalela kwakhe what is he aiming to benefit out of this? Peace. What Samson saw a beautiful wife, a beautiful Philistine, without knowing what she's aiming to achieve. Yeah. I'm cutting on pin down. Yeah. Now when I'm cool, once you ever much appreciated by this child, look beyond appreciation. What is the motive? What is the intention? Calculate your moves. If you want to go to natural calculate ever busy, and to be a for this. Magic can make a for this. I was Kulum and Hamilton for this. Yeah. So a team. Yes. Yeah. I'm not that bone in the Tanu. Cash flows. Hey, Nkosi yami. What more do you want? Pitizela! Pitizela now, Pitizela the book. Pitizela.
hidden truth or unspoken truth winter ukuthi you will not enjoy umshado lweni ukubhalo if usuzele. That's a truth. God genders. You will not enjoy. It's the truth. This is actually this. Khona ufike nomntwana uthi wena wazana nopartner wakho kuyi-struggle because upartner wakho kufanele manje adjust ukuthi wena uparenta kanjani. Yes. Ayithi yabona ukuthi anikakazani but nizokwazana ngomntwana. Yeah. Angikhathalele ukuthi ufike nobani, ufice nobani. But uyayibona leyo nto le. Wesike uma wena ukhetha ongakholwa uthi uyafika naye, ufika naye kwintombazana usebhadili, ibhadili evila ilele lokuthi uma la ekhaya sekiwa lapha endlini yakho. Sekuthiwa ke eza la ekhaya asiyongena lapha. Eyakho ke ibanje. That is not spoken. That is not told. Mase kiwa lapha eyakho izoziswa kanjani? Ayisisohlelo lokhifuthi. Ingane understand yabuza ukuthi ngixwaselana. And that child would hate. Izoba aggressive kwezinye ingane because akayitholi attention etholwa yilo. Angithi no sisibakho bayedelelo sisibakho bethi na ingane ngabhudi. Ayisondele. Guys, mathwahla lana nizondlo ngokholeka abaqinisile. Hlala uzanelisa uthokozele ukukholwa nokukhonza inkosi. Because umuntu ahala into yofika uphusha ubuso la. Ayishilo ukuthi ala libhluwa ngifuni ngifaka ayinela le cabanga so ayine waqoqa ukuthi sathi ayifunde libhluwa ayinela le sengiqedile ukube qedile awunakho ukubekezela. Mangifika la ngithi sukuma mntwana bekubona. So guys, as a youth, we shouldn't be drunk in love, no matter the pressure from social media. If you see what you are weak, you rather to protect yourself. We are about to talk about it. Uthola sikhonzela ukudlala nje. Bangifundisa ukhona ukuthi asithanda sabo right. Uvana uba mfundisi ngathi usufuna ungenza number 2. Yeah. Ube nesikhona singekho. Kana ngekho lapho ubiza ngesithanda sakhe because ufunda kahle uTaJohn uthi sithanda sami kusho uDawosi kusho uPastor uthi sithanda sami. Stand, hey. Uthi sithanda. Abanako ukuthi ke ngekhola manje yakhe engafuni ufunda iBhayibheli uyabona ukuthi usebenzisa wrong stand because the context yakho ukuthi my beloved sister, my beloved brother. Ungathandekileyo wami uthandiweyo wami. Verse 4 yabona khona ipoint lapha ku chapter 14 izolisho kodwa ungalithathi ngesinqele. Uma uzolifunda kahle lo verse la ukufunda chapter 14 kunendawana ethi noma ke ayemkhethile uSamson lo mfazi amaFilisti kodwa uNkulunkulu wayethandile. Fika lithi babengazi abazali ukuthi uNkulunkulu wayethandile. Yeah. Asibona abazali bathi kulungile. But uNkulunkulu esebenza amehlo ekhombisa. This is a lesson to us. Ukuthi i-downfall kaSamson noma siyibona ukuthi hayi but uNkulunkulu had prepared yonke le yanto so that we can learn one or two things from him. Because akaqalanga la ungathembeki. Ukangathembeka ofida abazali bakhe uthi leyinyosi lapha ebhubesini elifile. Uthi umyalelo wawuthe yena kakuhle ongcolileyo but yena he feeds his family. What is that? Sangathi nathi bazali kwasami ingane mayibuya singa understand ukuthi ubhala malini uma usungilethela ongaphezulu kwamholo sekungamanyala lawa ngikwazi why. Hallelujah. Yeah. Because we should understand when
workplace futhi ungakazi futhi yabona bazalwane nansi enye into eyi-challenge endlini kaNkulunkulu siyayithanda iy'thelo singaphenyanga ukuthi zifika nje ziqhamukapi singaze sidle okungcolile phaka ngefana nebani akusebenzi umuntu ekhaya sicela isiphelo akusiyona excuse kodwa ngizwe kahle sicela isiphelo awukazi ucele nokuthi ngiyocela uzowashela umfundisi washini kodwa ususikhiphela u-500 manje hayi bazalwane njengoba sikhathalela i-well-being yenu siyayikhathalela ne-source of income ukuze siphephe kungathi ngelinye ilanga abangani bakho mhlawumbe expose sivele siqhumuhalf ukuthi saze sawanda manje sesiyofast u-40 days sikhuleka awukhipha Nkosi khipha ngiyasaphuma sathandaza saqeda usise Nkosi ikhona lomntwana wethu sabhithi andabasho ngiyamthanda nami ngidlule okunye okuningi you will realize long time iqiniso ukuthi at the end of the day ithumelo kaMpungose ngizenze kunama decisions engiwathathile. Some of the well-principled people will tell you this. Some of the well-principled men will tell you this. I invite you to figure away. I fought this by this guy. In his mind, to touch him. Hey. Angikwazi uthatha umuntu nje. Wena ubona ukuthi ngathi ukhombisa uthando. Kanti yena ukuthi uthi awunasimilo. Uvuma kanjani lonto? Shothi uma ukwazi ukweqa imiyalo yabazali bakho. Izwi lami ngeke uhloniphe emzini wakho. Two. Umuntu wesilisa. Complaina kakhulu ngeprovision ekhaya. Njengokuthi ugijimela ukudate to please the person you're dating. And yet you have nothing. Abana abantu ukuthi akekho financially matured, 1. 2, reckless. 3, is not a family man. Bese uthi ubuhethile wakushiya lezinto ezimbalwa ozenzile and that has disqualified you emehleni akhe alento kuwa ingakho ke kubalekile ukuthi nilinde kuze kube isikhathi esiright umuntu esifazana akayisholo ukuthi sengi-right but obukayo obonayo ukuthi seku-right naye kosilisa akusho ifinance ukuthi seku-right but uNkulunkulu obona isidingo sokuthi seku-right. Ungathuswa ukuthi sithi shada phela. Bathuleke. Ayithathe leyo nto ifake pressure. Zibheke ubona ukuthi usengane nawe. You need to enjoy umntwana. Because the only thing that you will know, you'll be acting, you'll be only faithful to duties. You'll only be faithful to duties. Once you are faithful to duties, you won't enjoy and you won't discover yourself and you won't understand yourself. When I ask you, who are you? How many of us are imagining? I also myself. Who are you? Most of us won't answer the question because we have not reached that level of understanding ourselves. Who are we? What is my weakness? What is my strength? Because those are two different things. Ukhona umuntu olalela ngokuphendula, olalela ngokuphendula will see ukugada then ukulalela isifundiso esimakhaya.
is the lesson here? Noma angasho ukuthi what's the lesson? Angiyeke kanje. uSamson esekwenzile konke lokho. Iqiniso lakhe lokho esezofa. Ukuyibuyisela uNkulunkulu. Kodwa ke okuhlukile ngaye ukuthi uma efa une sense of pride there. Ukuthi uma ecela ukuyobekwa ngasensikeni. He doesn't wish to die alone. And ufuna kube ne revenge. To honor the name of God. Negama lakhe. Sometimes we put God in our backers. Angakaza sithume kuzona. Simfaka uNkulunkulu ezimpini angakaza sithume zona. Okuwuphumulo wethu. Uma sesibhekene nama consequences akhona singafuni ukuba neqiniso kuloko. Yeah. Kodwa makabonga uKristu in the New Testament. Ukuthi his death is quite unique and akekho sondela kuyena. Yana uma ethatha iswa entebeni yasemqomlezweni. He's there to die and rescue the nations. But ngapha kuSamson uthi mina amaFilisti awangazi uNkulunkulu ukuthi angimkhonza kanjani. Noma ngingafa, mangifa, but they should suffer and enjoy the revenge of my God. But to cast to uthi, my people shall be saved and not experience the anger of God. Asuka ngalokho that the great Samson akadlanga oqolileyo who united the nation. Yingakho umefika nana uyamthojela uma sethi owesifazane osabari uthi nami ngiphuzise uthi hayi adelelani thina umthuto. It's not that, it's beyond your understanding. NgoKristu who's going to unite othandayo ukuthi abantu basindise balazi iqiniso. Hallelujah. This is the God that I'm talking about, you know. This is the God who died for you, who wants you to preach and send the message. Because he became the sinner. My Lord, this is not the right time. Until you shall save them, the Lord shall be lenient on them, the Lord shall be merciful on them. Oh, umile, uyasimbusela ubusuku nemini, uyamthatha ubutha bethu konke ukuthakatha bethu. Ubuye, yingakho atoyenzileyo uyamupha amagamasha. Nokuba sigijima amagamasha. Naye uKristu osiphayo ukuthi sonile izono siyakhohlwa bese sidlulela phambili. Uma sikhohlwa ungabuyeli kubo. Hallelujah. We are running the race in truth, and when you're running the race in truth, you expose your weaknesses before you are exposed by your weaknesses.